asikwazi ukuyilungisa njengoba bethi lo sondwela umakhotheti. Usho into engekho. Siyayizabalazela thina. Awasekho ezinhlobonhlobo. Njengoba ngikutshela ngithi umuntu ungena namhlanje alipheli isonto useyaphuma. So kusele izindlu zodwa. Izindlu nje ntombi. Abantu baqoshwa yini? Baqoshwa zilwane zikababa phela. Angithi ayisanakekelile ke phela. Angisanakekeli ngoba nganazi ngazi. Asizazi phela besonakele into esinazi kanjani. Khona izinto engenizazi njengabantu besifazane. Ubaba angayihleba nami njengomfana. Ingakho ngibuya la ekhaya ukuthi asilungise lento. Ngaze kuphela umcebo wala ekhaya ngendlela engaqondakala. Uphelile vele. Sasizokwazi kanjani thina lokho ekubeni wena waduka Mina ngivandalizile mhlawumbe nje. Sivandaliza angithi uyazi wona ukuthi kunelwane lapha. Uyasho manje. Ngisho ukuthi ngiyazi. Angisho ukuthi wena kodwa ziyaba khona imfihlo esingayikhuluma njengobaba nendodana. Nayikhuluma ke kwase uyahamba wena ukhetha ukuthi ungaqhubekike nalokho enakukhuluma ngakho. Thina sasizokwazi ngani? Ngiyanibingelela lonke ababukeli beBlack Lives TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlanga Mandla Zulu. Le show le sibiza ngokuthi enough is enough. So ke nje kuba ubhuti engivakashelile kusho kona lokho ukuthi khona lento imphatha kabuhlungu and acela usizo lwayo. So ke asike sibone ukuthi yini le angayifuni kangaka. Sabona kunjani? Yebo ngiyaphila sisi kunjani? Ngiyaphila nami. Ubhuti wabasibonga. Wahadebe sibonga. Oh makhulukhulu ubhungani. Ubhungani. All right. Ubuya kuphi uhlala? Ukuhlala ngibuye eMlazi. Ukhulele khona? Ngikhulele khona eMlazi. Oh okay. Yeah. So amakhaya wakho akuphi ngoba ngiyazi ukuthi uMlazi akusamakhaya. Hayi sidabwa phansi eshowe. Oh okay, sure. Umbongolwane. Oh okay. So yini lekuxakayo ke? Ngichazele nje kusukela ekuqaleni la kuqala khona izinto kuze kufike la ukhathala khona ukuthi okay manje sengi right. Ngifuna ukuthi lento le ingasenze ngalendlela engenza ngakhona because ayingiphathi kahle. Sisi udaba lude. Kodwa sozama ukuthi ngizama ukulibeka licace nje. Okay. So mina ke njengoba igama lami nguThami. Okabhungani sibonga. Okay. Ngizaliwe ekhaya, ngazalwa ngaba umfana ngedwa. Oh. Nosisi ababili. Ngeshwa ke osisibambe bebadala kunami. Oh okay. Ngoba mina omncane kunabo. Sizaliwe ke abazali ababili. uMasithole nobaba uBhungane. Okay. So njengoba besizalile ke abazali sikhulile nje phansi kwesandla sabo yonke into ikahle ubaba esebenza ekhaya ekwazi ukusupporta yonke into ihamba ngendlela. Umama ebenebusiness edayisa ekhaya kunesitolwana nje phinde kudayise namaveji. So impilo ibikhona. Okay. Okuningi bebalansile. Indaba iqala ukonakala kakhulu. La sekonakala sekuhamba khona abazali emhlabeni. Okay. Ngoba uqalile ubaba njengomuntu ebesebenza kahle kahle kuyena nje ebebambe yonke into ukuthi ekhaya ibalance. Thema kudlula yena emhlabeni wasala umama. Umama njengomuntu ebenebusiness saqhubeka nalo ibusiness ekhaya. Thema seliqhubha ibusiness izinto zangahamba ngendlela ehlelekile. Okay. Sesiyathola masithi siyalandela kulabantu besintu siyobheka isimo ukuthi kahle kahle ubaba yini le ngaka yazi yamthatha ngoba into yakhe yavele yaphuthuma. Oh. Makuvela siyathola ukuthi hayi ubaba washawa isilwane. Okay. So nezinto bese zenzeka ekhaya bese iqala ukuhluka nje. Sesibona ukuthi hayi ingathi impilo ayisekho kahle la. Umama wa decide ukuthi hayi ngoba imali isakhona. Since ubaba umuntu odlulile emhlabeni khona nemali ethe ukuphuma. Mhlawumbe ke sithathe yonke le mali esinayo sishintshe indawo. Okay. Sase sasuka ke eMlazi. So itholela indawo ngapha kwaMashu. Okay. Masifika kwaMashu sifike sithenga umuzi sihlale kube kuhle. Siphoqe manje sibe sinesitolo ngapha ekhaya. Eshowe. eMlazi. Okay. Sibuye sizozama ukuzivula ngapha kwaMashu. So eshowe akusekho umuntu. Eshowe akusekho umuntu. Okay. Kusekho umuntu nje sekhona labo babomndeni ihlobo esaziyo ukuthi hayi singaya mhlambe komalume asithi siyemakhaya. Okay. Ya nakuba bomdala into kanjani. Hayi alright. Sihlaleke manje la kwaMashuki. Isitolo ke siqaleke manje singasaperforma ngendlela. I think ngoba environment ayisafani. Ayisaperform ngendlela sigcine siwe isitolo. Kanti ke futhi uzodlula nomama emhlabeni.
umama udlula vele singapha kwamashu manje sesihlala khona mina usisi bami boba u2 hayi impilo ngoba kunjalo ke sibe nabo abantu abasicebisayo bomndini abanye ukuthi hayi senze akube khona into esiyiqalayo ukuze sikwazi ukuqhubeka phela siphile la ekhaya sivumelane nosisi nabomndini abebesiza sivele sakha amakotishi lapho esisuke khona eqaleni eMlazi emzini omdala ngoba wagcina ungadayiswanga sivele sakhe khona amakotishi if ungaphosisi lamakotishi adlulile ku20 mhlawumbe la ko30 noma cishe afike ku30 nje kwakhiwa amakotishi ngempela kube right kuthi kusenjalo nami ngiyitholela umsebenzi mangithola umsebenzi kube khona into ephoqayo ukuthi manje ngixebuke la ekhaya ngibashiye sisibephila yonke into i-right vela khona amakotishi azoba support alikhona nekhaya leli sesikulo manje yonke into shothi izohleleka la ekhaya okay ngitholela umsebenzi nami phela ngoba ngiyaphila ngomuntu wesilisa kube khona engihlekisana naye igcine kuphuma ingane so senginengane manje soba sengikhulile nami osesibami basekhona bo2 basaphila basahlala ekhaya bo2 phinde futhi ke basupport ila makotisha khona nekhaya lisakhona alright so njengoba kunjalo ke manje mina ngisenawo umsebenzi manje njengoba sengiphelele umsebenzi bese ngenza imizamo yokuthi ngikwazi ukubuyela ekhaya ngoba phela ila ngizokwazi ukuphila khona kahle since la ngihlala khona bengirenta ngoba bengisondelele umsebenzi ngakhona so la abakhona amakotishi bowuthola kodwa imali bengayithola imali ezinhlobo benganayo futhi inkinga engako ngoba bengisebenza nami okay nginokuthi hayi abaqhubeke baphile manje ufunani ke manje into engiyifunayo njengamanje nengihluphayo ukuthi angisasebenzi sengibuye ngishayeke nasegrentini okay sengibona kungcono ukuthi ngibuyele ekhaya so ngizamile kuye ekhaya ngithi ngiyobonisana nosisi bami ukuthi since ke la ekhaya sashiyelwe ifa lamakotishi manje asihlwaniselane nami ngibe neshare yami ezokwazi ukungiphilisa since senginayo nengane nawo umunye athatha ishare yakhe nomunye athatha ishare yakhe sikwazi ukubambisana kanjalo njengomndeni hayi bona ke bala baphetha ke abayivumi ke le nto ke leyo mhlambe nisakhula vele bowuphatheke kanjani because ngiyazi kunzima ukuba umfana umncane ube ulama amantombazane ahleze ezokukhomba ngaso sonke isikhathi uhleze uzoba ufanele ube ufuthi uhleze luyifihlile ngaphansi kweshela because badala phela kunawo izwi lakhe azwakala noma kuthiwa usho into enhle kangakanani bazokulinda kudlula isikhathi kube ngazuthi awuyisho ngokuyima bayisho kabusho ngoba kubenzela ukuthi agcine bona ngoba nakubadala so benakhula babekuthatha kanjani vele ama parents asasekhona ke manje ngesikhathi ama parents asasekhona noma phela bebebadala kodwa nami umama bengibhekelela okay njengomfana wala ekhaya futhi umncane and then uma wahamba naphilisana kanjani ke bese kukhona lokho kulwa nokuxabana ngoba phela sabandawonye kodwa bengayona into engifaka ekhanda lami kangako nanokuthi ngisheshe ngasizakala ukuthi ngiphume ngiyitholele umsebenzi kwenye indawo ngayiphilele yami impilo so bakuhlafuna bafika kuphi ke mabela indaba yokuthi ufune ingxenye kumakotishi lento iba inkinga kakhulu ngoba manje sekusebenza nokuthi badala so bangihlafuna ngendlela yokuthi baphikisa yonke into ukuthi ngesizwe ngawe wena wahamba la ekhaya futhi sibadala kunawe futhi ifa lethu leli as if mina ngwangaphandle manje so ngiyafisa ukuthi sibe nayo indlela yokuthi izinto sihlale phansi silungise nami ngithole okungifanele mawubhekile thina bazosihlafuna yini ebesihamba sonke bazoba nabo ulaka phesha lo mdala ngena oyinkinga kakhulu okay ngena ukhuluma kakhulu ongenzeka agcine yonke into yayibhekisele nale sebekhona abashana bakho noma awunapho lo yedwa unayo ingane lo lama yena lo ngilama ngathi akabi nayo okay kulungile sizoya ekhaya but angazi noma uzokhona nokusizakala noma cha kodwa singayiqhubha noma ezacile ayikho inkinga enye into engifisa uyicheck ukuthi mhlambe kwakumuphi unyaka uhamba uyoqasha hamba ngiyoqasha shuthi mangikhumbula kahle uma wadlula mhlawumbe emhlabeni kwaku
2019 ikhaza ama-COVID. Okay. Yeah. So ngalezo ikhathi-ke after yona-ke la ngathola khona umsebenzi nami-ke. Ukuphuma ngoqasha. So kusuka kade uphumela uyoqasha awukazi uzube khona umcimbi ekhaya? Kwaba khona umcimbi. Bakumema. Kwaba khona umcimbi and lo mcimbi waba inkinga kakhulu noma ngamenywa. Kodwa anganalizwi. Nganganakuphawula. To a point yokuthi yena usisi wami futhi lo bese shisa impepho la ekhaya. Yena muphi? Lo mdala. Okay. Because yena kanjani because isivuma isizulu asizivumi lo into kanjani? So yonke lento ivele yaphambana nje ngathi asewona amazulu la ekhaya. Because yonke into usayithathela yena inqumo kwenzanga kufunga ngendlela yakhe. Nami ngiyazi ukuthi egcineni kosuku imini umuntu wesilisa ukhona la ekhaya. Mina kumele ngazi zonke ezinye izinto eziyimfihlo zala ekhaya ukuze ngikwazi ukuqhuba izinto ngendlela. Bona sisi uthe bayasebenza bawutho? Abasebenzi akazi basebenza. Akaze? Lo bazali. Okay. Nokulungile. Ithi sambe sobabona mhlambe ngenze ukusizakala mhlambe futhi angikupromise lutho kodwa ke sizohamba sekhaya. Hayi ngabonga kakhulu. Siyabonga. Sanibona njani? Siyaphila njani sisi? Ngiyaphila nami. Ngiyaxolisa sivele sifike singashongo ukuthi siyeza. But angihambi ngedwa, ngihamba nobhuti. Ngiyamaza ngisho. Wayekhathala ngaka ukuthi siyambona? Cha simanga ukuthi phela kade samgcina. Okay. Sesifikela nevakashi. Mefika la ekhaya sibefika yedwa, hayi nevakashi. Hayi Uthiswa yiloko. Siyasazi phela hleze fika naso esiye sisibone. Manje sibona engathi ukuhlukile kuloko. Awona amakhamera. Hayi ngiyaxolisa Nkosi yami ufaka amakhamera endlini singashongo. But uhlelo engihamba ngaphansi kwalo luthi enough is enough. So ubhuti ubhalele lona ngesimanga sokuthi uyafisa ukukhulumisana nani ubuso nobuso futhi sikhona. Kunezinto angekho right ngazo muva nje and ungicelile ukuthi ngiphelezele ukuze akwazi ukukhulumisana nani kahle. Ngiyacela nje nokuithuba ukuthi ngimlalele ukuthi uhamba ngani. Ngicela ukukhulumisana naye. Sanibonani. Yebo. Ngiyaphila. Hayi siyaphila siyaza kuwena. Hayi, akufani. Ngize ngacela la ukuthi ngiphelezele ngize la ekhaya. Cabanga nje sengizicela abantu bangiphelezele ngize ekhaya. Indaba ukuthi ngiyabona ukuthi asiboni ngasolinye. Futhi konke okwaleli khaya manje sengokwenu. Nodwa mina ngisabalile. Ya ngahamba ngendaba ukuthi ngithola umsebenzi. Awuhlala kwenye indawo. But manje ngifika ngizonibona. Njengamanje into ebangele kakhulu ukuthi ngibhalele lo hlelo. Ngize ngikhethe ukuthi abangiphelezele bangizobonisana nami. Ngoba nami ngisasebenzi manje. Njengoba ngasasebenzi ngifisa ukuthi ngibuye nami ekhaya. Eninakho la ekhaya nokwashiwa abazali sikwazi ukuhlukaniselana ngakho. So ngiyazi la ekhaya ukuthi sinemqasho. Njengoba sinemqasho nje mina ngithola lutho ngalokho. Tholwa yini nodwa. Sengibona usekwanele manje. Mina into engiyifunayo ngifuna ukuthi konke lokhu kwala ekhaya kuyifa sekushela abazali. U50% uze ngakimi ngoba mina umuntu wesilisa la ekhaya. Ngikwazi ukuba namandla ukuphinde ngilivusa ikhaya ne. Nina nikhathelane ku50-50 ukulo 50 osele. Bu 25-25. Sikwazi ukubambisana. Ngoba sengikhathele nami manje. Sekufike la sengidinwa khona manje. Imali bhuti. Yeah. Usuhambe waliheqa lonke lelizwe mase uqala ukuxakayo usuyabuza uzositshela ngo50%. Wonke umuntu uhamba hambe kodwa ukhumbula ekhaya egcinile. Uqale nini ukubona ukuthi uyena indoda la ekhaya? Aningiboni sengikhule kanjani manje? Ngoba phela wena awukazi ukukhombisa ukuthi uyindoda la ekhaya. Yini nje ukuyenza ekhombisa ukuthi wena uyindoda la ekhaya. Bese nginikezile amandla ukuthi ayingcebeleke nenze yonke imigilingwane enifuna ukuyenza. Kodwa manje sekwanele. Mhlambe nami nje ngiphela umsebenzi ngoba abazali bebebona ukuthi kumele ngibuye la ekhaya. Kuningi kuyonakala manje nakumina ngiyabona ukuthi angibuye ekhaya ngizolungisa.
Konakala ekhaya noma konakala kuwena? Konakala kimi. Oh, manje uzolungisa ekhaya. Umsebenzi. Angifuni ukuze kuphele yonke into ngami. Ngiyabona ukuthi angibuye ngize ekhaya. Hlaleni phansi silungise izinto. Angisina ngilwisa anifuni nezinto zala ekhaya. Uke wafika kahle was-approacha kahle. Ngaphoqa kanjani? Wena phela ufika la ekhaya ufika ubila. Usuke ufike njani sisona? Ufike ebudlile. Hayi indaba yokuganga. Okay. Shuthi uqala usithathela isibindi. Akuyeke azokhuluma lento. Futhi usengahambi njengoba ngikutshelile eqaleni ngithi umuntu sokuthi hayi ivisit elifikayo ilele singakujwayele basuke nje bobabili kahle kahle bebudlile ezosilwisa ke silisela leyo nto akafuni nanokuthi sihlale phansi sicatha usuka simemeza emlapha entabeni esimemeza esitshela ukuthi thina samantombazane yini singamvumeli ukuthi atake over emzini kababa wakhe. Ngicela ukubuza siswami uthe ukhona umcimbi oseke wenzeka ukuthi angikhumbule noma ushilo nonyaka ukuthi wenzeke nini but uthe uwezwa esezwe ngabantu ukuthi kukhona umcimbi ekhaya mhlambe waye ningamtshelanga sizomtshela simthatha yaphi ngoba ngisho ifoni akatholakala ngisho efonini ifoni uzwa ukuthi unale number kusasa unale number kusasa unale number uzomtshela kanjani ke loyo muntu. Ngiyakuzwa lokho mhlambe ngenzeka ukuthi animtholanga kodwa ke sonke siyazi ukuthi mesenze imicimbi emakhaya kakhulukazi siyindle eminyama kuke kuqale kutshelwa abantu abangasekho emhlabeni ukuthi kuzokwenzakalani nani so nike nakhuluma kanjani nabo. Oqala nje veleke nje unamanga mengabethi sishisela impepho awukho umndeni ongenawo ama relatives abantu besilisa besibongo sakuloyo muzi uyahamba uyocela umuntu omdala oyisihlobo sala ekhaya ulibika udaba uthi sifisa ukwenza kanje besicela ukuthi usisize ungenelele ngoba phela yena wakhetha ukuthi ahambe njengoba siswami akubi nomba awukazi ucela nomba kufanele kube khona ofanele emndenini ubonisane nobani ukuthi ukhethe lo muntu loyo sibonisane sobabili ngoba sihlala sobabili awukho wena ungithi awukho wena wahamba nje wena sina baba so uyakwazi manje ukuthi umuzi wababa wakho ngoba nakusuphelele umsebenzi kade ubhebheneka la uhambela phezulu uqoma ungasazi ngisho ukuthi siyini kona ke lama cottage akhuluma wagcina nini angithi nikhona phela nini sengibuza ukuthi wawagcina nini nikhona nina nibhekile angithi ondla nini akuphi kona ama cottage ondloba kanti ama cottage ondla nini angithi naye nasebenza ama cottage asala le ekhaya la sasuka khona emlazini loyedala la ayakhiwe khona okay ofithi kufanele ngabe yena njengomfana uyena onakela no maintenance nani mengabe iqashi zinenkinga kodwa usuka engekho njengoba ngimbuza ukuthi uyawazi ukuthi lawo makhothi kanjani ngoba akanandaba nawo so niyawabhekelela nina yini noya maintainer njengoba nje thina besikwenza lokho apha ntili ke nalela ke kulandise wesisi ihlale kahle iza nazo uyabona amakhothi sikhuluma ngakho untaba kayikhonja ubaba wethu sathi mangabe sihamba siyohlola ngoba sibona ukuthi izinto ayisahambi kahle nakuwona ama cottage abantu bayangena bayaphuma abahlali umuntu kusuke kuyinhlanhla ehlalile inyanga lawa ama cottage icapha uyafica zonakele amawindi awuqondi ukuthi kwenzakalani hayi sahamba sayohlola masifika lapha hayi into esayizwa ubaba wayenento okuyiyona bekade imbooster ukuthi siphile impilo engathi ngcono leyo nto ke thina sithuke lapho asiyazi sizoyilungisa kanjani into ekanjalo asikwazi ukuyilungisa njengoba bethi lo sondlohela uma cottage usho into engekho siyayizabalazela thina awasekho ezinhlobonhlobo njengoba ngikutshela ngithi umuntu ungena namhlanje alipheli isonto useyaphuma so kusele izindlu zodwa izindlu nje ntombi abantu baxoshwa yini baxoshwa zilwane zikababa phela angithi ayisanakekelile ke phela anisanakekeli ngoba nganazi ngazi asizazi phela besonakele into esingazi kanjani khona izinto engenizazi njengabantu besifazane ubaba angayihleba nami njengomfana ingakho ngibuya la ekhaya ukuthi asilungise lento ngaze kuphela umcebo la ekhaya ngendlela engaqondakala uphelile vele sasizokwazi kanjani thina lokho ekubeni wena waduka mina ngivandalizile mhlambe nje sivandaliza angithi uyazi ukuthi kunelwane lapha uyasho manje ngisho ukuthi ngiyazi ngisho ukuthi kodwa siyaba khona imfihlo esingayikhuluma njengobaba nendodana nayikhuluma ke kwase uyahamba wena ukhetha ukuthi ungaqhubekike nalokho enakukhuluma ngakho thina sasokwazi ngani ngeke vele ngikukhuluma mina mengabe uphuma endleleni wena uyaphuma endleleni awufuni ukuba indoda uqine
So isilonda eninaso sokuthi wahamba. Esokuthi wahamba mase ebuya ubuzo silwisa. Ngcono kube mebuya ubuya kahle. Bosisi bami yazi ukuthi senginenkinga la nala. Bengicabanga ukuthi asenze kanje. Yena akabuyi kanjalo. Ngoba vele kushutha ngithi phela uhambe batshela ukuthi so nomngqovu, imini nomngqovu nangu seshithi mina ngikhuluma kakhulu. Iyona into abatshela yona leyo. Mina ngicabanga njengasisami and umdala la ekhaya futhi ngiyasunderstand isilonda sokuthi siyabhibha ngesimanga sokuthi wahamba. But kumanje njengoba esenenkinga kangaka ucabanga ukuthi fanele kwenziwe njani? Ayikho inkinga ukuthi umuntu athoba azehlisa abuye sikhulume kahle finish asinanqa naye thina. Kodwa hayi ukuthi asimemeze ezintabeni. Ilokho nje uyaqala kuba sobo njengoba numuzo nje ukuthi ngisobha uyaqala ufike nje. Siyamethuka thina efike sobo. Kodwa mhlambe ke yini engasizakala ngayo yena mhlambe futhi ingasisize kwayinani ke manje mhlambe angasayeka utshwala bengabe ukuthi uyakuthola ukusizakala afuna mhlambe phela kwakona lokuphuza utshwala lokho izilwane sizothini kushuthi fanele sibuyele emuva uyazazi izilwane ngalogxile into ongazazi kanti wayithatheni ngisho ukuthi kumele silungise izinto nami ngikwazi ukubona njengendoda ekhaya ukuthi simisa kanjani yabona ngikwazi ukuhlala nani phansi nginivezele indlela ukuthi ihamba kanjani ukuze yonke into ibuyele empilweni esasiyiphila. Buya kusuhamba wedwa usopa sizoxoxa njengomndeni njengobusho. Kungekho amakhamera. Ngizokunikeza lelo thuba. Exactly. Nithi uzobe sopa kodwa wami. Hayi ngemuzo. Okay. So angazi noma ningazivumela yini ukuthi mhla esebuya aphinda abuye ezikuthina cause nithe akabuye eyedwa ayinathi. Mhlawumbe mangase nizivumele abuye azosixoxela ukuthi wahamba kanjani. Akho nkinga. Ngoba vele nayo leyo mqasho fanele hambe niyibone nani lento esikhuluma ngayo. Kulungile shuthi ke ake ngikushiyelele kuwena ukuthi ungitshele date nesikhathi uyofika ngaso then ngikulinde uze nikhulume mase uyabuyela kuthina. Siyabonga kakhulu ukuthi nisebesikhathi senu sicela indlela. Hayi siyabonga nathi nihambe kahle nathi. Siyabonga. So uzizwa kanjani ke emva kokuba kade ukhulumile nosisi bakho and nabo bahlanza okusenhlizweni njengoba nawo ubuhlanza osenhlizweni uzizwa kanjani? Kube into enhle kakhulu ukuthi ayinyokanga nemoya kangako njengoba kuhlezi kwenzeka. Okay. So ngizokujabulela ukuthi siphinde sibuyeke sesibonisana nge way forward. So mawubhekile ngesingawe uzokwazi ukuthi ukukhulumisana nabo usoba, that's one, and two ungaphelezelwa umuntu futhi kunezinye izinto abayivezile okungenzeka ukuthi ubungakajuli ngazo ngoba wena ubufuna ungokwakho. I think ngizokwazi ukukhulumisana nabo even though ngizocela ukuthi ningiphelezele sizoqeda nabo then sengasala nabo sesibonisana sesisodwa ukuthi simisa kanjani, otherwise ngicabanga ukuthi sizokwazi manje. Kulungile sizolandelela udaba lwenu nanokuthi ke usisi usinikezile igunya lokuthi singabona izindlu. So mhlambe mangase siyibone ukuthi izikuphi zinjani nanokuthi akukho umuntu ngempela yini ngizona ngoba mhlambe ngesize sazi noma mhlambe udlala ngathi noma mhlambe ubeqinisile yini kodwa konke sizolandelela. Ngiyacela ukuthi mase kushaya isikhathi ukuthi kube ukuthi sifuna ukulandela udaba lwenu kube ukuthi niyatholakala. Sizokwazi ukuthi atholakala. Angazi nisibonele nani but sizokwenza ngokusemandleni ukuthi ubhuti asizakale njengesicelo sakhe. So ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, ushare mina ngiyandithanda kakhulu. Bye. Is there black